Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kunina nonke enilalele kuwo wonke amagumbi amane omhlaba ukuba sonke sibe namaBhayibheli njengamanje silalele ivangeli lombuso wezulu lapho lishunyayezwa khona kithina nalapho sihlolisisa khona imibhalo. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanembuzo malane neBhayibheli, nalabo abanesambulo ubufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza emngcweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, ithi 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni ngaso sonke isikhathi mazi uploadwa ku-YouTube. Ungakhohlwa nokusharisha ilinki nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana emfundisweni zenu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, kuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini nokuthi izwi lakhe eliyisona sibani sezwe lingene ngaphakathi kithi likhanyise lifeze umsebenzi kaNkulunkulu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu umhlengi ZONDI ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo umoya ongcwele ekhazimuliswa yena ongumnini webandla uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele lapho kushunyayelwa ivangeli lombuso wezulu. Amen. Yamkelele bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yomusa. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu umnini mandla onke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi yinye inkosi engenamlekeleli, engenambonisi, engenamphelezeli. Akekho seduze kwayo, uNkulunkulu ezimele, umqali nomphelelisi, uAlpha noOmega, owayekhona nokhona nozayo. Siyambonga uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakhe asigcine ngakho kuze kube lesikhathi esikusona njengamanje. Kungekona ukuhlakanipha kwethu kepha umusa wakhe nozwelo lwakhe oluningi asizwele ngalo ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuba sibuyisane kanye naye.
ngakho ke siloke simile kwisisekelo sevangeli lakhe eliphilileyo elingadinge bataniswa noma kupheshwa ngento ethize lizimele limile ajiki uthi uJesu izolo namhlanje naphakade. Ngifuna nje ukudila zisuka nginicacisele ukuze mhlambe mawulalela usheshe wazi ukuthi uyafuna uqhubeka ulalele noma ufuna usheshe uyivale imfundiso uqhubeke nezinto zakho ube busy ukuba njalo abaningi benu bakholwa ngemizwa anikholwa ngomoya. Glory to God. Abazalwane abaningi bakholwa ngemizwa bekwakhuluma into engahambisani naye emzweni wakhe hayi akasafundi ukuzwa wena ukhuluma njengoba efuna. Kepha abahamba ngokomoya weqiniso, glory to God. Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Beza umoya. Amen. Umoya unyakazisa abantu bakhe. Unyakazisa umoya. Abantu abahamba ngomoya. Abahamba ngenyama banyakaziswa izinganekwane noshukela wasenyameni. Ngifuna nje ukusheshe ngikusize makukuthi ngempela uhamba ngomoya uzohlala ulalelisise. Kepha uma uhamba ngenyama nangemizwa ngoba vele iningi labazalwane lihamba ngemizwa. Ingakho lihlele mabangena emabandleni amanga. Ngoba lihleli ngemizwa, kuba uhleli ngokomoya, ubuzoza umoya. Awubuzoza umoya. Kepha ngoba lihleli ngemizwa, niyasaba ukuthi kuzothiwani, bazokubuka kanjani. So, manje ke ngifuna ukudila no enigma. Glory to God, uNkulunkulu ungambulele. Ukuba ngimelane nakho konke okuphambene nezwi lakhe. Ngime ngezwi lakhe, ngimelane nakho konke ngezwi lakhe. uNkulunkulu wanginika inkemba. Wanginika inkemba. Wanginika inkemba. Waphinde futhi wangikhanyisa. Amen. Ngathi ngiyaqasha weza wangikhanyisa wangishoka ngalento yangena kumina yahlala khaca yafika ngefu. Hallelujah. Yafika yangena kumina yahlala. So, mzalwane ohamba ngemizwa Hallelujah. ngeke uzuzwe ngisho uthanda ngokuba usahlele emizweni. Isizathu sokuthi nibize ngamaBhayibheli enu ngokuba sekubiza lapho khona efuna ngabe uhlezi khona eBhayibhelini. So manje sizohlola ngeBhayibheli ke ngokuba phela sifuneke sizwe abantu bacathi sinomona no enigma angina ndaba no enigma nginendaba nento ayishoyo. Methi ukhuluma ngoJesu wayephatha idiary. Umuphi umpostoli wephatha idiary? Abantu bakholwa izinto ezifunda ku-diary uyabona abantu baphuphe kanjani. Nilele. Hallelujah. Ningangibuka kabi ningizonke yazi anginandaba mina. Nilele uthongo. Ulele kunye ukuba ku2 ngabe kuyavusana. Ukuba ku2 ngabe khona ovusa omunye. Glory to God. Hallelujah. Ngcwele yavusana. Jesus Christ. Hallelujah. Jesus Christ. Hallelujah. Nilele. Nidinga ukuvuswa. Ingakho uNkulunkulu ethumelwa uEzekiel ethi khuluma nalamathambo lawo. Watshela ukuthi awahlangane. Athi mathambo hlanganani. Amathanga ahlangana kwamila inyama. Athi khuluma nawo kuze umoya. Wangena umoya. Nidinga umoya manje. Amen. Abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. uEnigma uniphethe la esandleni. Yazi uyandlala. Uniphethe uyandlala usewuJesu uqobo lwakhe sebekholwa uyena yazi into eyinkholwa uyena ngoba nihamba ngemizwa usekwazi ukubafaka yabona uze kahle wabangena kahle ukuthi hayi ngithi lo uJesu wathi abantu abakanje abakesihogweni wathi abantu uyabona ukuthi manje abantu usengena ezintweni phela manje yabona usengena kuma interview bizwa abantu vele basezweni
siyaqala manje siyayithambisa lento le useyifaka lento yakhe le manje efunwa abantu siyaveza ngempela ukuthi akathunyiwe uJesu lalela uzophatheka kabi and akuthi indiki nakumina ukuba nina nihamba ngemizwa kuba uhamba ngezwi ubuzo understand ukuthi uJeremiah wangena emgodini uDaniel wangena esiqiwini samabhubesi ubani uShadrach uMeshach noAbednego bangena emlilweni ubani obasindisa ngokuba bahlala kuyena umpostoli Paul washawa abapostoli bashawa beshaweni ivangeli uStefan wafela ivangeli baningi abafela ngisho uJakobe wafela ivangeli ayike asike sihlole kunokunye ungidizayo ngizwile angena umuntu olandelayo enigma ngoba anginandaba naye kepha bese ngizwile ukuthi ukhulumile ngiyazi ukuthi uyatrenda vele manje ku internet uthi manje uma umuntu wesifazane esebenza lapho kuthiwa khona akagqoka ibhlukwe uthi uJesu angaligqoka phela methi lo mevuma yena kusho ukuthi ivuma uJesu enigma ngoba usho ukuthi ukhuluma noJesu uJesu watshela abatshela ukuthi abantu besifazane uma besebenza enkampanini efaka amabhlukwe bethi abafaka amabhlukwe bawafaka emsebenzini bawakhumule bese beye ekhaya ngifuna ungifakazele ngeBhayibheli lonto oyishoyo ukuba uqamba amanga kuhlaza andudukisa abantu njengoba ngikhuluma mina ngoMeshach noShadrach noAbednego uNebukadnezar wakha isithixo wathi abantwana bonke abantu abaguqe phambi kwesithixo segolide ayisakhiphe kepha abantwana bakaIsrael bathi bona ngeke baze baguqe ngoba bakhonza uNkulunkulu oyedwa so manje uma ungitshela ukuthi wena soguqela usathane lemhlabeni esigqokisa amabhlukwe ngenkani noma egqokisa abantu besifazane amabhlukwe ngenkani ngenxa ukuthi basebenza ukuthi ngempela uJesu seweak ayisekho indaba kaJesu onginika incwadi yaDeuteronomy lapho bese sibuye sizozwa lapho kwincwadi yaDaniel ngifuna ukunikhipha lo moya wenkani kubhalwe phansi la eBhayibhelini abantu abafana noEnigma ziningi izincwadi ezifakaza ngoEnigma ezikhuluma ngayo ukuthi ukhuluma amanga kepha nina anikholwa yizwa ngithi nifuna umuntu athi uvela kuJesu bese emva kwalowo niyakholwa into ayishoyo ngoba nake ivumelana nenyama yakho Deuteronomy 22:5 ngifuna ungifundele ukuthi iBhayibheli lithini bese sizwe ukuthi ke uma ethi uNkulunkulu ke akayifuni lento uEnigma ukuthethe lapho ukuthi abantu besifazane bangawagqoka amabhlukwe emsebenzini okusho ukuthi makuthiwa abantu besifazane abafaka amawigi emsebenzini bangawafaka bakhumule bese beyikhaya nama makeup bangawafaka ngokuba yini sebeguqela uSathane sebeyamkhonza uSathane ngenxa yokuthi bayakhokhelwa uJesu sekhulumela oNigma ngoba manje labantu laba sebeguqela uSathane sebekhonza uSathane emsebenzini ekhaya bathi basho umuntu esifazana angagqoka ibhlukwe ekhaya athi ngoba ngisekhaya bese ngiphakathi kwabantu ngiligqoka ukuthi umuntu angayifaka imakeup eyedwa athi bese ngiphakathi kwabantu ngiyifaka yabona yambono uEnigma wenu uma ngenzeka shabakhethiweyo uyabona uthi ngisho abakhethiweyo uma ngenzeka ngisho abakhethiweyo uthi lezi zinsuku uJesu uyoncanyulwa ngenxa yabakhethiweyo uthi ke before uyifunde lencwadi ngoba soyifunda uthi umpostoli kwincwadi yaseGalatia sahluko 1:6 ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya ngokuba senimhlubuka masinya kangaka owanimizayo emseni niye kwelinye ivangeli gijimela elinye ivangeli elingesilo elinye kuphela ukuthi bakhona abandidisayo qhubeka haleluya banike kepha
Kepha-ke noma kungaba yithini uthi umpostoli noma ngabe ngabapostoli noma ingilosi noma ngabe kuthiwa ingilosi evela ezulwini eshumayela ezoqhamuka izoshumayela elinye ivangeli eliphambene eliphambene nalelo lelizwayo esanishweza lona lezindaba makabe ngokalekisiweyo. Glory to God. Makabe ngokalekisiweyo. Glory to God. njengalokho sesishilo Ngokuba sesishilo sisaphinda ngokuba nakalokho namanje siyaphinda ngithi uma umuntu elishumayeza eliphambene nalelo linye ivangeli enalamukelayo makabe ngoqalekisiweyo. ngitsheleke wena ugijima no-enigma niyamdumisa niyamphakamisa kithi lithini iBhayibheli noma ngabe uthi umpostoli-ke noma ngabe ithina noma ngabe kuthiwa ingilosi evele ezulwini ezoqhamuka izoshumayela elinye ivangeli eliphambene naleli elithunyaziwe abapostoli makabe ngoqalekisiweyo. Aqale indaba zamabhuluwe, khuluma indaba zokudla, wakhuluma ukuthi uJesu uthi uzobuya ngeSabatha. iBhayibheli lithi akwaziwa umuntu ukuthi uJesu uzobuya nini, uyobuya njengesela. Enigma ngintshele mina ulalela ubufakazi obuningi ka-YouTube bese abhale phansi izinto azishoyo ezinye siyazazi bazikhulumile abantu. Ngathi ngikhuluma nawe Enigma lento wangithi mina ngikhuluma nani kanje ngikhulumile naye wadazi inkani. Into engamtshela yona ukuthi mina akaphenduke ngokuba useqambele uNkulunkulu amanga uEnigma. Makaphenduka avume ukuthi uyona ayeke lento manje usebizwa udumo lwakhe eselimheha ngoba uyabona ukuthi iminyango iyavuleka yoduma. Izipho ezalemhlabeni umvuzo walemhlabeni lo makabuye ezeJesu azovuma ukuthi uyona ngokuba usephambene neBhayibheli. Wakhuluma ukuthi lithi iBhayibheli kwincwadi endala ngingakudla ukudla okuthize wavala abantu ukuthi badle ukudla okuthize. uEnigma ulokhu eqhubekisa abantu. Kunembhalo ethi baqapheleni ngizokutshela nje izincwadi ezikhuluma ngokudla ukuthi ungadla noma ngabe yini ukudla egameni likaJesu. Incwadi yamaRoma sehluko uthi uJesu naye ekukhulunywa ngokuthi nje kudliwa ngezandla ezingcolile. Athi uJesu akubona okungena emlomeni ongcolisayo kepha yini inhliziyo yomuntu engcolile kwincwadi yamaThewu. Bese kuphinde kuzoba incwadi yamaRoma sehluko 14 kusukela kuverse 1 kuze kufika kuverse 17 iyacacisela ngendaba zokudla. Kuphinde kuzoba incwadi yaseKorinte sehluko 10 kusukela kuverse 21 kuze kuyophuma kuverse 31 bengaphosisi ikhuluma ngendaba zokudla. You understand? Bese kuzophinde kuzoba incwadi yaseKolose usahluko 2 kusukela kuverse 8 kuze kuyofika kuverse 18 ikhuluma ngendaba zokudla. So ngiyanika nje amavesi uzozibhekela ngokuba ngifuna ukudila nale ndaba yamanga akhe ukuthi abantu besifazane bangagqoka amabhuluku emsebenzini. Uyanidukisa futhi nizoya esihogweni. Angikwazi ukuthi ngizoba umzalwane esontweni mesekhaya ngibe isidakwa. No. Kana kayi. Ukuthi ke angisakhona. Sengumzenzisi. Uma kukuthi wena uyakholwa ufuna ukuhamba nencwadi ubatshela ukuthi lithi iBhayibheli inkolo yakho le amaMuslim ayabona enze njani anginayo yakholwa. Kwenziwa yini bese kuziwa kumaKristu sekumele compromise. Yini kumele sicompromise uJesu ngenxa yomsebenzi yalemhlabeni. Kunabantu abadela ukuphila kwabo la emhlabeni ngenxa yevangeli. Bafakwa emlilweni, bafakwa emabhubesini. Abasindiswanga yini uJesu? Kanti uJesu somthemba nini besolalela uEnigma? Nizolithemba nini izwi likaNkulunkulu? Abantu abasakholwa. Anisakholwa nina abantu. Ufuna ukunikohlisa niyazithanda ingane kwani? Banike incwadi yaThimothi. Yokuqala. Sahluko 4 verse 1. Ngifuna nje ukuniveza niyazithanda izingane kwani nesibili futhi sahluko 4 nakhona futhi ubaninike from verse 1. Ngifuna nje ukuthi nginitshele ukuthi nina niyazithanda izingane kwani. Anifuni ukuzwa izwi elipheleleyo.
Ngithanda izinganekwane. Uthini? Yebo umoya usho Ukhuluma bani? ngokucacileyo. Umoya. Ukhuluma umoya, ukaNkulunkulu umoya. Yonke imibhalo eseBhayibhelini iphefumulelwa uNkulunkulu. Onenkinga nawe unenkinga noJesu, awunenkinga nami. Mawuthi uthi uyikholwa, kepha ulalela uEnigma ufuna ulela iBhayibheli. Wena ke umlandeli kaEnigma. uNkulunkulu wakho uEnigma. Again uJesu. You understand? Amen. Bazothi manje lokho okunye akushilo right akunandaba lokho akushilo right. Lithi iBhayibheli ungayigcina yonke imiyalelo eseBhayibhelini. Waphula wonke soyiphule yonke. Jesus. Amen. Makusiza lukuso lwesibheke ukuthi hayi lokho akushilo kunye kuseBhayibhelini akunandaba nalokho mina. Nginandaba nokuthi yena uyazikhulumela uzomnika nencwadi kaJeremiah futhi ekhuluma ngabaprofeti abakhuluma okusenhlizweni yabo ongasakhuluma abakunikwe uJesu. Bathi qhubeka le ncwadi le uzobe ubheke eJeremiah bese sibuyela kuDeuteronomy. Ngifuna ukuthi bonke abantu bacasuke futhi le ngizoyenza isihloko ngithi le nayi intshumayelo kaEnigma noma ngoEnigma angazi ngizoyithini ngapha ngizoyiqamba yona khona izoyaqhonqa kuyena futhi nabalandeli bakhe. Yebo umoya usho ngokucacileyo. Umoya usho ngokucacileyo Ukuthi ngezikhathi zokugcina. ngezikhathi zomnini. Zokugcina. Yes. Abanye bayakuhlubuka. Liyaphuma kuphi ekukholweni. Benaka omoya Ninaka abadulisayo. baningi omoya akuyalethwa Enigma baningi abafana naye abeze ngegama lika Jesu kepha basebenzisa njengecover njengesambathi njengoba uJesu ke qaphelana abaprofeti bamanga abazoza kunina bezembathi sesikhumba semvu kepha ngaphakathi bayizimpisi. Hallelujah. Uthi baqapheleni. Amen. Mina vele ngeke lize lingithande izwe wangitshela uJesu Yes, Lord. wathi ngeke likuthande izwe uma ngingithandanga mina. uEnigma usayifavorite abantu manje uyi-celebrity usaziwayo manje neshoyo ulalahleke mhlambe kungena imali usuku nosuku ebank ngomsashana usemvala umlomo Nikhohliwe uthando lokuqala. semvala umlomo ngezipho manje sejabuliswe lento ukuthi ubizwa ngapha ngeke bangibize mina No. ngizobatshela behlweni iziphambeko zabo ngeke bangibize. Amen. Benaka omoya Ninaka omoya abadukisayo Nezimfundiso zamadimoni. Yayizo lonto leyo. Umuntu ozothi umuntu wesifazane bangagqoka amabhluku emsebenzini bakhumule bese beyekhaya. Nezimfundiso zamadimoni. Imfundiso yamadimoni leyo. Amadimoni futhi asiyakhipha okholweni lakho. Yes, Lord. Kumanje usungafaka amacici emsebenzini bethu afaka amacici bese wakhumule bese uyekhaya. Usathane lokho. Ngokuzenzisa kwabaqamba amanga. Ngokwizenzisa kwalabo abaqamba amanga uEnigma uqamba amanga. Kuloko ngiyakusho. Ngikutshela mina ngeke ngahlulele ezulwini ngoEnigma. Kuthiwa zavula izincwadi. Yes, Lord. Nenge yavula akuvulwa ngoEnigma. Enigma umuntu ofana nami uzalwe zolo lokhu naye. Noma kuthiwa mdala kunami ngiyamhlonipha njengomuntu kepha ezwini cha singangigweka ngezwi. Ngifuna lethi iBhayibheli elifakazela yonke le imfisha ayitshela abantu abayenza. Hallelujah. Angifuni diary yakho mina. Yes, Lord. Lokho ejangithi uJesu ufake ingubo emhlophe efika ezansi nomqhele ikrani namashayinshayini nebhande lelicobezi anginandaba lonto mina. Siyakwazi lokho. Kubhalwe phansi eBhayibhelini lokho. Yes, Lord. Ngapha lento okhulumayo kuyona uJesu ayikhulumayo. Yes, Lord. Yes, Lord. Akhulumi lento okhulumayo uJesu. Amen. Nope. Noyedwa umprofeti okhuluma izwi liphambene nomunye umprofeti efakazela uNkulunkulu. Kusukela kubaprofeti uMoses Amen. kuya kuSamuel Yes, Lord. kuze kuyavala kuMalaki kuyangena ukuthi uHalu Baptist kungena kuJesu nabapostoli bakhuluma lizwi linye. Yes. Hallelujah. Bese kuthiwa hayi abantu bakaZulu amaZulu nje khona abantu bakaZulu abangiphikisayo abalelela lithi iBhayibheli singaphikisani ayikho lonto leyo. Lithi iBhayibheli mabavale umlomo labakhuluma izinto ezingekho. Amen. Amen. Siyaqondisa ngeBhayibheli incwadi yokuqondisa Yes. elokuyala Amen. ukuba ngifuna ukuzwa ngambizo uEnigma Yes, Lord. ngenza imeeting naye ngarecorda ngayifaka egroupini ngabazwisa abazalwane enxa yokuthi wayekhulekisa abantu ngokudla azange akwazi ukungiphendula. Amen. Wangena ezintangeni waphuma wapitoza wachaza wathi uthi uNkulunkulu uma sizwe izwi lakhe namhlanje akulona izwi loNkulunkulu elikhulumayo no qamba amanga. Yes, Lord. Manizwe izwi lakhe ningaqinisi inhliziyo zenu uma sizwe izwi. Please. Hallelujah. Why izwi lakho liphikisana nezwi lakhe? Hallelujah. Uthunywe ubani? Amen. Uthunywe ubani? Nina abantu nilandela uma ngiyanitshela mina nikholwa ngemizwa. Umuntu ozokholwa imfundiso engifundisayo ngokuba uthi uJesu ubizwe ubaba. Amen. Amen.
Amen. And uzohlala kubaba, uyohlala ezweni. Yes, Lord. Jesus. Uhlale kumina. Mina mengifa namhlanje kuphelile ngami. Kepha izwi limile. Yes, Lord. Nina nifa, elifa nilandela uEnigma nesihogweni. Ukuba yini? Nikholwa izinto eziphikisana nezwi likaNkulunkulu. Amen. Ngiyakholwa izinto ngithi. Izwi lenali ibhale phansi namavili ukufunda amaBhayibheli. Ingakho ngithi ngikholwa ngemizwa. Ngakho uSathane uyazi ukuthi namavila. Abantu abafana nami kufanele bavalwe vele. Ngoba yena uSathane uyazi ukuthi ngivula amehlo abantu abaningi. Ngiyanibiza ngithi phumani emabandleni amanga, yekani ukulandela imfundiso zamanga, thathana amaBhayibheli enu wavula. Hayi nje, iBhayibheli lithi ningeke ukuhlanganyela. Lithi iBhayibheli lingabosheke ejokeni ningi nabangakholwa. Uyakwazi lokho? Amen. Uyakwazi lokho? Amen. Nihlele emabandleni amanga ngenxa yezikhundla noma ngenxa yemizwa ukuthi cha phela ngakhulela lana, ngaqala ukukholwa lana. Lalela, iBhayibheli lihambi kanjani? Ufuna into ufuna iqiniso. Uma umfundisi wakhe esikhohlakala enza into noma efundisa into engekho eBhayibhelini noma ungayiqondi uzombuza ukuthi yini lonto eBhayibhelini. Mekukhombisa noma kwakuchazela ukuthi hayi phela lento eyona sesikhathi manje umtshela iphi yamanje eBhayibhelini. Mengenayo phuma lapha uhlaleleni. Yilo incengile. Ngengela ukulandela impumpulo ezoholela esihogweni. Nina abantu nihamba ngemizwa, nizophuma lapho kwimizwa yenu, ningene kumoya, fanele ningene nihlale kumoya. Jesus. Amen. Yonke into engikhuluma ifanele ifakazelwe eBhayibhelini. Yes, Lord. Noma ngikutshela nje ngithi iBhayibheli limile. Amen. Lithi ke lapha kwincwadi yaTimothy chapter 4 verse 1 etheni. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni. Bayakuhlubuka. Nina senikholwa izinganekwane. Ngoba abanye babelandela izinganekwane zamaJuda iBhayibheli laliqinisile. Namanje lisafakaza abantu bathanda izinganekwane. Benaka omoya Thanda omoya abadukisayo. Nezimfundiso zamadimoni yazithanda. ngokuzenzisa. Imfundiso zamadimoni ngitshele mina ziza kanjani? Ziza njengeqiniso. Dali igama likaJesu siyazi ukuthi uJesu umoya weqiniso. Kepha ngenxa ukuthi aninawo umoya weqiniso, abantu abasebenzisa umoya amadimoni basebenzisa igama likaJesu bese banenzisa izinto eziphambene noJesu. Ngoba naku vele abafuni ukuphatha amaBhayibheli. So ngizobonakala nina ngokuthi lithi iBhayibheli kwincwadi yokuqala kaTimoteyu sahluko 2 verse 9 bese kuzoba incwadi yokuqala kaPeter sahluko 3 kusukela ku verse 3 only ke le yokuqala kaTimoteyu sahluko 2 verse 9 ithini? Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezibafaneleyo. So ingubo okufaneleyo ukuthi wena ugqoke ingubo ehloniphekileyo. Hayi ingubo ekubambayo, hayi ingubo eveza imswephe ezinqa, hayi ingubo efika ngaphezulu kwamadolo, ingubo eshaya lapha emaqakaleni. Hayi ingubo eveza icleavage, hayi ingubo ezokuveza ubuntu bakho. You understand? Ugqoke ngendlela ehloniphekileyo efanele ubungcwele bese thini? Bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. Ungaziluki so mekuthi wena kuthiwa emsebenzini iyaluka uzothi uzoluka bese uzoqaqa ekhaya ngoba naku kuthiwa emsebenzini luka. Uzokwenza njalo. Ngoba naku uEnigma wathi ungagqoka ibhlukwe emsebenzini. Kukhona uDaniel owavalelwa lapha ngokukhonza uNkulunkulu. Ngokuthi uyahamba uyoguqa akhuleke uNkulunkulu. Benza umthetho ukuthi abantu abazokhuleka omunye uNkulunkulu baboshwe babulawe. Niyoze kube nini nithatha ukholo nensindiso kancane ngenxa yokuhlupheka kwasemhlabeni. Alisho iBhayibheli ukuthi inhlupheko kufanele sidlule kusona. Ukuba fanele sihlolwe ukholo lwethu. Uthini uJakobe kanti lapha kwincwadi yokuqala incwadi yaJakobe sahluko 1 uverse 3. Jakobe sahluko 1 verse 3. Ngikuvezela imibhalo eBhayibhelini ekhuluma ukuthi vele thina sifanele ukudlula ezinhluphekweni. Nazi ukuthi ukuvivinya kokukholo lwenu kuveza ukuthi nina nibambelele ekutheni nifuna izulu. Kepha ukukhuthazela makube nomsebenzi. So akubonakale phela lomsebenzi opheleleyo. Kanjani? Opheleleyo. Manje ubona ukuthi wena umsebenzini ugqoka ibhlukwe ekhaya, ugqoka isketi, uphelele umsebenzi wakho. Onginike incwadi yaDuteronomy
Sahluko 22 verse 5 sibheke ke manje ukuthi umsebenzi upheleliswa kanjani. Owesifazane Lithini iBhayibheli? owesifazane makangagqoki akagqoke mhlambe ngesinye isikhathi makangagqoki emsebenzini okwendoda makangagqoki okwendoda no ebhanoyini owesifazane makangagqoki okwendoda makagqoke ngaphansi kwamanzi emkhunjeni makangagqoki okwendoda angagqoka mhlambe mekuthi kune special occasion makangagqoki okwendoda so iBhayibheli lithi owesifazane angagqoki okwendoda amabhluku akhele abantu besilisa noma bangawa design abawakhe amabhluku engathi abantu besifazane lamabhluku enaniveza ubunqunu benu lamabhluku la uNkulunkulu uthi ingagqoki wona umuntu wesifazane udela ukugqoka ingubo adela ukuthi agqoke ibhluku ingubo uyimbatha lithi iBhayibheli owesifazane makangagqoki okowesilisa nendoda mayingembathi ingubo yowesifazane so umuntu wesifazane mena ingubo angikwazi ukuyithinta mina no umuntu wesifazane akakwazi ukugqoka impahla zabo no ngakho ingane yakho noma ngabe ubani no akazithinta impahla zakho ngokuba yilowo nalowo owenza lokho kuyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho so ongitshwaleke wena enigma ukuthathapho ukuthi uJesu bangagqoka emsebenzini ubani kumele sikholwe uyena izwi lanika uMoses nabaprofeti noma izwi elifike nawe namhlanje bangakanani abantu asebefikile ngaphambi kwakhe uzokwenza abantu banengeke phambi kaNkulunkulu nomanga nenkohliso enigma mina abantu bangangizonda mina bangacathi nginomona angibheke inzuzo anginalutho ayikho engidinga kubantu no kuyokusiza ngani ukuthi ngizuze uthando lwenu bese ngilahlekelwa umphefumulo wami nokuphila kwami yini engiyakuyinikela uNkulunkulu ukuhlenga umphefumulo wami yini ungizincengele kunina akanqunyanga yini ikhanda uJohane uMbhapatisi ngenxa ukuthi wayetshela uHerod ukuthi akukuhle ukuthi athathe umfazi kamfowabo ephila haleluya akabethelwanga isiphambanweni uJesu ngenxa ukuthi wafundisa abantu iqiniso bakuphika bakhetha isigebengu uBarnabas uBarabas amen haleluya uHerod akathathanga inkemba wanquma uJakobe ngobana ke jabulisa abantu ngokuba ngiqinisile ngithi kini ababophelanga yini uzunge uStefani bamgcoba ngamatshe na uma ukuthi ukholo lakho lincike emalini uzozama ukusindisa uthi uJesu bonke abantu abazama ukusindisa kulokuphila bayolahlekelwa ukuphila kwabo mawuzama ukusindisa uzolahlekelwa ukuphila kwakho kepha uma ulahlekelwa ukuphila kwakho ngenxa kaJesu uthi uyakusindiswa engathi ngikhohliwe nina abantu ukuthi asisebenzele lo mhlaba senikhohlwe nifuna ukukhunjuzwa bavele amabandla amaningi anikhohlisa awantshela ukuthi asisebenzele lo mhlaba kanti uthini uJesu methi ningasibekeli ingcebo emhlabeni kwenzeka kanjani namhlanje kuthiwa umuntu wesifazane angagqoka ibhluku emsebenzini kusho bani kusho umuntu lemhlabeni isisebenzi sikaSathane leso isisebenzi sikaSathane mina ngeke ngiguqule umuntu namhlanje ekubeni ngisindiswa yizwi likaNkulunkulu ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuze kudlule izulu nomhlaba akusoze kwadlula gama linye nasiqashana sinye somthetho so ukuthi konke uJesu aprophethile fanele kugcwaliseke amen ngiyakutshela mina ngizovusa umuntu olandela uEnigma yena mengafuna ukuphenduka mina ngisho ngenza kanje nginenzela umusa nimbizo uEnigma naye lama podcast enu ningibize mina akhulume lokwakhulumayo bese sikuhlole ngeBhayibheli ekhona hayi ukuthi ngiyamsaba noma mhlambe ngihleba ngayo ngifuna yini uqobo lwakhe sengingakhuluma naye kepha manje ke sengifuna sikhulume phambi kwabantu phela ngeBhayibheli haleluya iBhayibheli hlonani imibhalo ngokuba nithi kuyona lokuphila okuphakade iyona efakaza ngami kusho uJesu amen yes God bethu wahlola ngempalo akusho ukuthi asithathe ubufakazi babantu sikholwe yibo sihambe ngabo manje iBhayibheli uma kuthiwa noma kuthiwa fika umpostoli
noma kuthiwa fika ingilosi evele ezulwini ezoshumayela elinye ivangeli kungelona leli esishunyaziwe makabe ngoqalekiwe. So uyaziqalekisa yena umuntu ozoqhamuka nemfundiso ephambane nezwi. Hayi uJesu ngisho enigma kuthiwa mhlawumbe umngane wakho ufika umgaxe kanje akutshele zonke awuyena oqala baningi abafundisi baphesheya abamanga abantu bafike bakhuluma noJesu uthi wena uyambonisa uNkulunkulu ukuthi ke hayi uNkulunkulu lithi akekho umuntu ongabonisa uNkulunkulu nginika incwadi yalontuzana bani nginika incwadi amaRoma sahluko 8 bengaphosisi no nginike incwadi yamaRoma sahluko 11 incwadi yamaRoma sahluko 11 ngithi uverse 28 qala khona mokhona ngithi ngokwevangeli wait. Ngifuna nginike lapha ya. Unginike from verse 26. Nginike from verse 26. kanjalo uIsrayeli wonke uyakusindiswa njengalokho kulotshiwe ukuthi Kulotshwe kweizindaba ithini? Izwathiwa. Yabona ku enigma kulento yakhe ayiphethe. Ufika afaka akhuluma athi uJesu wathi njengoba kulotshiwe ukuthi ngabe siyakholwa. Yamuza umpostoli Paul uthini? Angithi? amen Mase ke umpostoli Paul wayengekho nabapostoli. Yapha mesefika phakathi kwabo uthatha njengoba kulotshiwe afakazisa. And mesefika kubona uyabatshela ukuthi hayi mina ngibizwe kanje. Babona ukuthi lo muntu ushumayela ivangeli elifana nelethu. Phela ukuthi yena kuthiwa kahamba ushumayela kwabezizwe. Bese beqedile ukuzwa bese basuma abanye abapostoli bamxhawula. Ngeke ngikwazi ukuxhawula enigma. no Ngenxa yokuthi uphikisana neBhayibheli. LeBhayibheli bakhuluma bese bathi kulotshiwe. Isambulo sakho ngeke siphambane nesabapostoli ababe noJesu. no Ababehamba naye. Bengena bephuma naye. Bedla naye. Abasebemkhapha esayokhushulele ezulwini. Bahamba naye bafika bafuna izandla wababusisa. Namhlanje sesinabantu abaqhamuka bevuka esikhaleni bezokhuluma izinto eziphambene nezwi. Ngisho mina ke uma wena uhamba ngemizwa ngeke uzuyizwe lento ngoba ayavulelwe wena. Wena usabhizi ubanjwe imizwa yakho abantu abaningi bayakhola babhajwe imizwa. Ihamba ngemizwa. hallelujah Anihloli imbhalo. Wonke umuntu okhuluma noJesu vele nivuza manje nilandela ibhodwe econsayo. Ngoba nake mfika noJesu banitshela izinto vele ezijabulisa amadlebe enu. So vele nifuna lokho nini? Angifuni ukukhuzwa. Amakholwa. Uthi hayi ngeke uNkulunkulu ozomjaja ngeke ngize ngikuyeke. amen Lithi wahlulela qala ngaphakathi ebandleni. yes Lord Sifanele ukukhuluma ukuthi abantu ngeke baze bakwazi ukuthi bangene endlini kaNkulunkulu bazenzele umathanda. Ngeke. amen Glory to God ngeke. hallelujah Ngazenzela ke lapha ebandleni lamanga nezwe uMasigcozi. Mina abantu bonke abakholwa yizwi bazohamba ngezwi lelibhole phansi eBhayibhelini. yes Lord Lalela, lezwi leli angilifebanga, angilithenganga, angiligwazelanga. yes Lord Futhi akekho umuntu ongangigwazela mina. Noma nganginika imali athi uyangithenga. Ngeke ngisifebe nomahosha athi ke ngishintshe indlela yokukhuluma ivangeli. Lord Jesus Ivangeli lengiliphiwe uNkulunkulu. Linokuphila. amen Futhi nginethemba noma ungathiwa ngibulala mina ubulala inyama kuphela. Awukwazi ukuthinta umphefumulo wami. amen sathi abangenani eliphezulu hallelujah Namavaka ngitshele mina. Niyoze nizwe noma kuthiwa uzwe njengamanje. amen Uzozwa ngenyama vele, inyama izokubamba. Namavaka nisaba ukuvula iBhayibheli namagwala. Nisaba ukuhlubuka kubantu abaniqambela amanga. Usaba ukuthi mawukhululiswa amacici uzoba mubi. Mubi ngaphakathi, ngaphandle. uNkulunkulu wenze umfanekiso wakhe. Ngisho ungamuhle kangakanani ngaphandle ufaka amacici, ufaka uphende, ufaka into zokufakelwa. Still uzenza muhle ngeze.
Kuthiwa masihlobe ngomuntu ongabhubhiyo, nina nihloba ngezinto ezibhubhayo. Akho umuntu ozokuthi-ke uthi uyasindisiwe uzocompromise ubungcwele bakhe ngenxa yokuthi usaba ukuthi umqashi wakhe uzomxosha emsebenzini. Ngakuyeka ukumodela. Ngosuku bengwenza u30,000, 40,000, 60,000. Not zonke insuku umsebenzi ebenguyithola eyotshwala ama-sport ukumodela uhambe nqunu ufake i-makeup qokisa impahla zezitabane. Ngashiya phansi lonto ngoba ngakubona kuyinto eyizeleze ukuthi ngalahlekelwe isithunzi sami nesimilo sami ngenxa nje yokuthi ngizothola amasenti lemhlabeni. Thiwa umphefumulo womuntu oyigugu ubiza ngaphezulu kwale golide lesisukelayo nemali esisukelayo lemhlabeni. Hallelujah. Yaze kube nini? Nibancika. Yaze kube nini? Nisaba nihamba nibundazela nifuna ukubamba la niyeke la. Sathane usebathumelileke o-ENIGMA. Ngali igama lika Jesu. Uthe nitshela iqiniso abeyofaka namanga la. Phaka nendawo. Akwenze kangani lapha ya uEva efika uSathane. Akwenze kangani ngesikhathi uSathane efika kuJesu. Ezomqambela amanga uthi ngoba kuthiwa indodana kaNkulunkulu akaphendula amatshe. Wakwezwaphi ukuthi umuntu uphendula amatshe wenza izinto? Ukhuluma iqiniso uyindodana kaNkulunkulu ngithi. Yes Lord. Bese thike phendula amatshe wenza izinto ufuna ukuthi yena alinge uNkulunkulu. Yes Lord. Bese afeyile Amen. okholweni lakhe ngoba wenze into engakaze yenziwe. Nina abantu nelale sizonivusa emaqandeni. Sizobiza abantu abavalekile amehlo impumpu siwavula amehlo. Sovula amehlo, sovula imilomo yabantu abangakwazi ukukhuluma. Sovula izindlebe zabantu abayizithuli. Yes Lord. Yes Lord. Ngezwi likaJesu uJesu umsebenzi wakhe yilo. Yes Lord. Banikhubaza labantu ngamanga banenza nibe izishosha ningakwazi ukuhamba. iBhayibheli ngeke lishintshwe yimina. No. Phela mase lishintshe iBhayibheli ukuthi asisekho noma selamsebenzi. Mase ngikwazi mina ukutshela abantu ukuthi bangenza lokho bangakwenza ukuthi bangagqoka abantu besifazana amabhuluku emsebenzini. Hayi seseyicompromise igospel. Ayisena msebenzi. Ongiphi incwadi kaDaniel ngeke ngizwe uthini uDaniel. Ngithi usahluko 3 lapho khona uNebukadnezar akha isithixo. Wayesethi abantu mebezwa icilongo mabaguqe. Base bethi lamadoda amathathu uShadrach no Meshaki no Abednego bona ngeke baze baguqe baguqele isithixo. Wena uguqiswa ibhlukwe. Ubona kusaba ukuxoshwa emsebenzini. Nangu umuntu wangena emlilweni. Kepha uNkulunkulu wayenaye azange amshiye. Uthi uNkulunkulu angisoze ngakushiya noma ngakulahla. Angisoze ngakushiya noma ngakulahla. Ubona levangeli nenkolo yobuKristu ingahloniphekile ngokuba kugcwele abazalwane abangabazenzisi bacompromise igospel ngenxa yemisebenzi nezikhundla. Nabantu abayizilambana abasebenzela izisu zabo kuphela abantu abangena imphefumulo yabo. Do you understand? Uthini umbhalo? Incwadi uDaniel isahluko sesithathu ivesi lokuqala. uNebukadnezar inkosi wenza isithombe segolide ubude baso babuyizingalo ezingamashumi 60. Ububanzi baso buyizingalo awuhambe ngifuna le khona esebabiza ethi bona bafuna ukuguqela isithombe sakhe noNkulunkulu wakhe. You understand? Umuntu azokutshela ukuthi enza into uJesu athe uthi uJesu singakhonza abanye uNkulunkulu. Uma kufika omunye umuntu azokunika umyalelo phambili naloko uNkulunkulu ukholwa kanjani uyena? Uthi uNkulunkulu kwincwadi yaDeuteronomy 13 verse 1 to verse 5. Uma phakathi kwenu kuvuka umphupho wamaphupho noma umprofeti kwenzeka noma ephupha asho into bese iyenzeka. Athi uthini
lo mprofethi Lo mprofethi noma noma lo mphupho wamaphupho yes wobulawa kufanele abulawe ngokuba ukhulumile okunihlubukisa kuJehova uNkulunkulu. kangakanani umuntu ke manje ogcoba lo musa kaJesu ozohlubisa abantu kumiyalelo kaNkulunkulu Yes, Lord. Of Jesus. ukuthi abantu mabaphume benze lokho akushoyo yena afakazelwe eBhayibheli. Akekho noyedwa umuntu ongafika manje azofundisa ngoJesu afundise into ephambene neBhayibheli. Bonke abafundisi abafakana amacinci abantu besifazane baniholela esihogweni. Bonke abafundisi abafakana amawigi khona nizoba bahle baniholela esihogweni. Bonke abafundisi abagqokana amabhlukwe baniholela esihogweni. Bonke abafundisi abalungisana izipho zenu ezinweleni luke baniholela esihogweni. Bonke abafundisi abafakana icwebe baniholela esihogweni. Umfundisi othi ungayidweba ithathu ukubizela esihogweni izinceku zika Satan buyela ngale lencwadi lene eBhayibheli sizwe yona ukuthi etheni bese siyavala. Khona uNebukadnezar wayaleza ngolaka Yes. nangokufutheka ukuba kulethwe uShadrach noMeshach noAbednego. Base belethwa lawo madoda phambi kwenkosi. Yes. uNebukadnezar wathatha wathi kuwo, Wasetheni? kungamabomu yini Shadrach, Meshach noAbednego? Ningakhonzi uNkulunkulu wami. Yes. Ningakhuleki esithombeni segolide. Okusho ukuthi ke nami ngenzeka bright kuma ngithola umsebenzi kuthiwa angihambe ngiyo-advertiser impahla zomuntu wesifazane. Ngithi hayi ngoba kusemsebenzini. Bese ngisekhanza ugqoka impahla zomuntu wesilisa. Niyabona ukuthi uSathane unenza iziwula kanjani? Uyaniguqisa uSathane unenza nimworship nimkhonze ndlela zonke. Qondani. Nilinde isitha senu uSathane. Ngokuba uyahamba uyabhonga njengebhubesi. Ufuna laba azobagwinya ngabagwinyi. Melana naye niqinile. Glory to God. Akholweni. Hallelujah. Ukuba abazalwane beni basezweni lezi zinto ziyabehlela abanamandla bathi bayakholwa kepha benza zonke izinto ezenziwa abantu basezweni. Hayi nami ngisindisiwe nje ngomKristu. Lithini izwi pho? Hayi uyangijaja ungani wayungijaja. No lithini izwi ngoba phela uma uthi uyasindisiwe uzobona ukuthi awu yazi uqinisile mfowethu bazongisiza umvula amehlo. Yini oyisindisiwe? Usindiswe kuphi? Lithi izwi ke. Ngakho ke uma sithiwe siphiwe umusa kufanele yini ukuthi siqhubeke sihlale sonweni ukuze umusa uvame na? Nakanye ngokuba uma safa maqondene nesona Singabuye sihambe kanjani kuso na? Lelo iBhayibheli nikeke manje lencwadi bese siyayivala bright. Ngiyanitshela mina uEnigma nizobona late ukuthi undukusile. Ziningi izinto ezishoyo ezingafakazelwa eBhayibheli. Kepha labo abanezindlebe ezilunywayo bagijimela yena. Bayamthanda. Yabona abanye bamenza ihlaya ngoba uSathane uyakwazi ukuthi azakwenze into eyihlaya phambi kwabantu abokusengayo ngoba noNkulunkulu uthi ke ngoba ufuna ukwenza le ntando yami ngizokuphimisela emlomeni wami. Lord Jesus. Yabona uyozavume ukuthi lezi zinto azikhulumayo akazithunyanga azinikwa ngoJesu. Uzikhulumela yena into ethanda uyena esuka enhlizweni yakhe. Ukhohlisa abantu uthi uNkulunkulu uba bebemile emkhandluni wami bebezotshela abantu amazwi ami. Lord Jesus. uEnigma akalazi iBhayibheli. Uthatha amavesi eBhayibhelini avela afake nje noma lefuna uwafaka khona. Lalela elikamoya izwi. Akhona iyodwa incwadi echasisa lo muntu ngokwakhe. Kepha bonke abantu ababhala leBhayibheli babeholwa umoya engcwele okwamadoda angcwele. Ekhutshwa ngumoya. Amen. Ekhuluma kamoya. Nina abantu niyakhetha ngikhetha ngokwenyama uthi uJesu nina nahlulela ngokwenyama. Nina nahlulela ngokwenyama. Uma benwazi amazwi kaMoses benzongizwa mina. Uma benwazi amazwi kaJesu uma bawuphila ngayo lencwadi njengoba bethi uJesu umuntu akayophila ngesinkwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Bowuzozwa izwi likaNkulunkulu ubungeke uzuzwe mina kepha ngoba uzwa mina wena ubhaje kwimizwa ngekukena uhamba ngama emotions ngesingisi ubhaje kuma emotions wayekhuluma ngomunye umuntu kanjena ingakho lesi iBhayibheli ungajaje ngoba mina ngikhuluma into ebhole phansi eBhayibhelini nami vele ngiyokwahlulelwa ngezwi kepha ngiyalihlonipha izwi ngeke ngizame ukuzenza muhle phambi kwakho ngizotholani yini engiza kuyizuza
obanike incwadi before uqhubeke le ncwadi uzoqedela la ngifuna ukuthi ubazi ukuthi ithini incwadi Tithu lapha abanike uTithu sahluko 1 ngifuna uverse 11 12 13 14 ngifuna uzwe iBhayibheli lithini bese ke lizwile ulizwile iBhayibheli bese siyaqhubeka incwadi yaDaniel bese siyavala kuyona niyoze nizwe ukuba nibizelwe ezweni imbhalo yonke ifakaza ngoJesu ngoba sihlola imbhalo sifakaza izwi likaJesu ncwadi eThithu sahluko 1 inike uverse 11 noma nginike uverse 12 omunye kubona umprofeti wakubo washo wathi abaseKrethe bangamaqambi manga njalo izilwane ezimbi iziminzi ezivilaphayo lobu bufakazi buqinisile ngalokho ke ubayalisise hayi ungani nje lalikhuluma nalaba ngalesa sikhathi liphe likhuluma nabo manje uthi uJesu izwi lakhe lishintshe lime kanjani laphakathi uthi uMoses ufakaza ngaye akashoni ke buka nje ngikupha isambulo kuthi isicebi sesisho esihogweni sesibona uAbraham noLazarus sifise uLazarus ukuthi abuye ezemhlabeni azotshela abafowabo besicebe ukuthi ke baphila impilo efanele uthini uAbraham akasho uAbraham ukuthi banoMoses nabaprofeti yes Lord Jesus uma bengezwe bona ngeke bamuze umuntu ngisho sebuye ekufeni yes Lord because ukuthini na usho ukuthi ngaloso sikhathi uMoses kade afa ehlani kepha lithi ngokuba kukhona izwi lafika ngoMoses likhuluma ngokuthi ke lokho kwakhulunywa ngoMoses kufanele benze kona akubalekile ukuthi ngabuye umuntu ekufeni into ebalekile ukuthi nizwe izwi ngokuba baningi abangalaleliyo abakhuluma izwi nabakhohlisayo ikakhulu labo abantu basindisiwe abamele ukuthuliswa isho iBhayibheli bamele ukuthuliswa bazothuliswa ubani ukuthi ngizothula bini abachitha indlu bachitha ibandla likaJesu befundisa izinto ezingafanele yenzuzo ngithanda imali ngishumayela izinto ezokwenza ukuthi nithole udumo labantu nithole imali ngifuna imali ingakho segijima sechaza ukuthi unezikweletu akekho umuntu ongenazo izikweletu nami nginazo izikweletu Nkosi uJesu haleluya so abantu kumele bakuzwele manje kuba wena wawadutshula 38 times angina indaba nalokho ukuthi uJesu wakusindisela lokho wena sowuvele sowuthola indlela ukuthi abantu kufanele bakuzwele bakunike nemali oyifunayo amaqhinga lawo futhi namacebo amen Lord Jesus akukho okufihlakeleyo ke ungeke kwambulwe uyathanda awuthandi leli vangeli uthi uJesu kumele lishunyahele and lona angeke lifike kamnandi liyababa enyameni kepha limnandi emlomeni ayikho into ebekele estofini haleluya ayike singasho inene haleluya okay asike sibuyeleke ngale kwincwadi eDaniel sesivala ke ngifuna unitshele ukuthi mina lalela angikhathali ukuqale ubanike lencwadi le ngizonika yona manje lapha kwincwadi yalontuzana incwadi ka uba ngifuna unginike incwadi yaseqala baseKorinte sahluko 9 no sahluko 10 verse 9 ngifuna ukubakhombisa ukuthi uNkulunkulu uthi ezilingweni zonke ezibakhona uthi uyakuyenza indlela azikho ukulingwa esingabhekana nakho uNkulunkulu ngeke azayenza indlela ukuthi siphunyuke kubona kepha kusuke hlola ukholo lwakho ukuthi wena bese fika izikhathi ezima wenza njani ithi iBhayibheli umuntu wesifazane angagqokiswa wesilisa uEnigma uthi ungagqoka emsebenzini uSathane lowo namabibane efundisa imfundiso yamadimoni banike incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko 9 no sahluko 10 verse 9 isahluko 10 verse 9 yes futhi asingayilingi inkosi senze njani asingayilingi inkosi masingamlingi uJesu njengabanye
kubo bayilinga ukhuluma ngobani abanye kubo ukhuluma ngabantu ababesehlane abenza izinto eziphambane nentando kaNkulunkulu wababhubhisa babhujiswa izinyoka futhi ningakhononi njengabanye ngaloko sicomplaina njalo njengabanye ababesehlane bakhonona babeloke bekhononda njalo baze babhujiswa umbulali kepha lezo zinto zabehlela Yes. wona kube yisibonelo zebehlela ngoba yini kube yisibonelo lezi zinto njengoba uNkulunkulu webabulala ngqo ehlane ingokuba wenza isibonelo ukuthi isono akasifuni kanjani kulotshelwe so ukusiyana lezi zinto zina ziyasigada ukuthi singenzi njengalabo bantu abenza izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu ehlane esekufikile kwithi ukugcina kwezikhathi qhubeka bright ngakho-ke osuka ethi umi lo wathumi akaqaphele ukuba angawi makaqaphele ukuhamba kwakho ukuthi ungaweswa izimfundiso zabantu ezintanti emoyeni anifikelwa ukulinga uyithi iBhayibheli na indaba le ikhona lithi iBhayibheli anifikelwa ukulingwa okungenjengokwabantu okungenjengokubantu futhi ukulingwa kuyefana kuthina sonke kepha uNkulunkulu kepha kukho konke ukulingwa kwethu uNkulunkulu akaguquki uthembakele ongayi kuvuma yena ngeke azavume ukuba nilingwe uthi yena ngeke azavume unyawo lakho lushelele na ngeke avume unyawo lakho lushelele unamaqhuzuka uyathumela izingilosi zikunqaka uthi yena ngeke ongayi kuvuma ukuba nilingwe ngokungaphezulu kwamandla enu lezo lonto leyo ukulingwa solingwa vele kepha ukulingwa kwethu akukho ukulingwa ngaphezulu kwamandla akho ukubekezela kwakho nokuthaka bakho kwenza ukuthatha izinqumo ezisheshayo ubalekela ukulingwa bese ufuna ukuzisendeza kepha oyakuthi kanye nokulingwa anezele indlela yokuphepha so kukho konke ukulingwa kwethu uthi yena uza kuyenza indlela yani yokuphepha nize nibe namandla okokuthwala okay asibuyele ngaloku Daniel ukuthi ubani wabathwala benqabe ukuqala isithixo yabona iBhayibheli likhuluma ulimi oluqondile elikamoya akulona lami angikaze ngizenzele lento ngokwami kuba ngizenzela ngokwami ngabe ngenza njengabafundisi beni laba abaningi abawufukwe izinja ezingakwazi ukukhonkotha abasebenzela izisu zabo izilwane neziminzi you understand mina ngeke uzungithande mina mongakholwa izwi laNkulunkulu cha ngeke futhi anginenkinga naloko mina abantu abazongizwa yilabo abezwa uJesu mama muzi uJesu ngeke uzungizwe mina ayike into engikhuluma ngokwami yonke into engikhuluma ifakazelwa iBhayibheli angikhulumi ngemizwa angishumayeli ngemizwa angimzondi ubrother ENIGMA ngiyemthanda njengoba ngizithanda unomakhelwane wami ngiyaphi iqiniso hayi elika Jesu haleluya hayi ngemizwa ngiyakutshela le kaJesu haleluya incwadi uDaniel isahluko sesithathu verse 14 yes uNebukadnezar wathatha wathi kubo kungamabomu yini Shadrach Meshach noAbednego ningakhonzi uNkulunkulu wami ningakhuleki esithombeni segolide engisimisileyo na lamabhruwe labagqokisana wesifazane afana nesithombe sibekiwe kumele baguqe kusona ukuze bazibone bebahle noma bebone bequalify emphakathini fanele bagqoke amabhlukwe bagqokiswa lezi zinto lezi ukuze bamkhonze uSathane ngoba uSathane uvela akayithandi yonke into ebekuNkulunkulu ewumthetho wakhe ufuna ukuniphulisa yona so niyayiphula nina ngegama lokuthi uNkulunkulu wazi inhliziyo zenu uNkulunkulu uyazi inhliziyo yakho ngoba vele uyayibonakala ngaphandle bese ugqokile ukuthi waniqhokela uSathane haleluya lezo lonto le manike manje uma nilungele ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilonge negenke nehapu nomqangala nogubhu nengemfe nazo zonke izinhlobo zokubethwa niwe phansi nikhuleke esithombeni engisenzileyo kuhle kepha uma ningakhuleki niyakuphonswa ngaso leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo yes ovuthayo ngumuphi lowo uNkulunkulu oyakunikhulula ezandleni zami na babuzwa kanjalo phela ngibese besatshisa emsebenzini ukuthi uzoxoshwa phela ingane zakho zizodlala labo lezo zinto zifakwe sisaba kubani uzodlala uzosebenza
Phela imisebenzi eminingi manje seyifuna ukuthi ngithi ngifuna sikhuluma indaba yani yokwenza i-driving license. Anginayo i-driving license ngisakhuleka ukuthi uNkulunkulu azangivulela indlela ngihambe ngiyoyenza ngendlela esemthethweni ngoba abantu abaningi abafundisi Yes, Lord. bagwazela ama-license. Ama-license kodwa moya. Ama-license enu Amen. ayinawo uNkulunkulu. Satan. Ngokuba nina niguqele usathane nakugwazela ama-license. Inabantu enigwazisa abantu isazolithetha libombe esihogweni Jesus. ukuba nikhohlakele. You understand? Amen. uBright usezame ka-2 ukwenza i-license bemtshela akagwaza azange azagwaza ngoba yena usaba uNkulunkulu. Lo status okuthiwa angeke uze uyithole i-license ngoba wena uthi ukuzugwaza ngamane ngihlale engenayo anginankinga. Yes, Lord. Hallelujah. Vele nje kakade anginayo nalontshisekelo yokuthi ngishayele imoto. Hallelujah. Noma kuthiwa ikhona angeke ngize ngibe negugu lokuthi mina ngithanda ukuhlala emotweni. Amen. Hallelujah. Ngithanda ukuhlala emotweni ngiqhatha. Amen. Ngidedela labakwaziyo ukushayela abashayela. Lokho ngihlele eceleni ngidle indaba. Hayi anginankinga ngeke kufihlele. Yabona nje ngiyathandela ukuhlala eceleni emotweni ngizihlalele. Ngahlalela ngifundele iBhayibheli lami. Amen. Noma ngizilalela umculo. Amen. Hayi indaba zokuthi mina ngentshisekelo ukuthi ngiyayidinga imoto siyayidinga kepha uNkulunkulu uzokusinika uzokwenza ngamandla akhe konke nama-license uzokwenza ngamandla akhe kuzoba kuhle futhi. Amen. Singamgubhelanga uSathane. Singazange sikhothamele uSathane ngenxa yo-shortcut. Amen. Nina nisatshizwa uzoxoshwa emsebenzini lalela umuntu o-understanda. Angithi nina nabaguqela amadimoni nifaka izikhumba. Bayakunqaba nemsebenzini bathi ungafaki isikhumba esandleni. Cha bayakwamukela. Nasi isikhumba sakho solunuka phakathi kwaso. Amen. Mase kuthiwa uhloniphe gqoka ngokusaba uNkulunkulu. Usaba uzobashayela umsebenzi ngoba kuthiwa ke kufanele phela ama-client abone ukuthi sinabantu abasexy. Lidayisa ngomzimba ukuze kungene imali lama companies. Lord Jesus. Lidayisa ngemphefumulo yenu kahle hle. Amen. Ezo lonto ngenxa yemali ngithanda ichweba. Abantu ababe noJesu noNkulunkulu bathi bona ke bayomalahlekelwa ukuphila kwabo lemhlabeni ukuze bazuze ukuphila kwabo kwasezulwini. Njengayo uShadrach no Meshach no Abednego. Hallelujah. Kwase kwenzakalani? Verse 16, oShadrach noMeshach no-Abednego baphendula bathi enkosini Nebukadneza. Nebuchadnezzar. Bathi enkosini Nebukadneza, Yes. thina Thina. asidingi ukukuphendula kule ndaba. Yes sir. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula unamandla okusikhulula. esithandweni somlilo Unamandla ovuthayo. okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo uyakusikhulula. Yabo le ncwadi ade sifunda ngayo kwincwadi yokuqala seKorinte. Uthi uNkulunkulu kukho konke okuhlupheka uhlangabezana nakho uthi uyakuyenza indlela. Uthi yena uNkulunkulu esimkhonzayo uyakusikhulula Yes, Lord. Emlilweni emlilweni ovuthayo. ovuthayo. Yebo uyakusikhulula esandleni sakho. Yes sir. Nkosi. Nkosi. Qhubeka. Kepha noma Kepha kungenjalo, noma kuthiwa ke kungenjalo, makwazeke makwazeke kuwe ukuthi kuwe Nkosi. ukuthi asikukhonza onkulunkulu bakho. Tshela umqashi wakho ukuthi ngeke uze uligqoke ibhlukwe. Ngeke. Mtshela umqashi wakho ukuthi ngeke uze uzifake inwele zokufakela. Mtshela umqashi wakho ukuthi wena wafaki ama-hairpiece wena. Mtshela umqashi wakho ukuthi wena wafaka amabhlukwe nezizipho zokufakela. Amen. Awuzibhenge izizipho wena. Awufaka amacici wena. uNkulunkulu wena. Okwakhile waphelela. Yes, Lord. Uzosebenza wena uzelanga ukuzoqwayisa. Ngeke sakhuleka esithombeni segolide. Enigma. Uyithatha le nto oyishoyo. Uyithatha. Phenduka. Amen. Manje usanesikhathi. Yes, Lord. Futhi wena ukwazi uzungena emanzini egameni likaJesu Kristu. Uthini? Uthi abantu abaphamisa izandla Lord Jesus. basho umthandazo wezoni. Immediately after that umoya ingcwele usengenile kuyena. Igama lakhe selicishiwe esihogweni selibhalwe ezulwini. Ngifuna ungikhombise iBhayibheli elisho lonto leyo. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngikhombise iBhayibheli elisho njalo. Mengekho wena Amen. lithi iBhayibheli ephenduka. Phenduka. Ubhapathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelana kwezono zakho. Khona Khona niyakwamukelisa isiphiwo sikamoya oyingcwele. ngokuba fanele uhlale emfundisweni ephilileyo. Yes, Lord.
Yes, Lord. hlala emfundisweni epheleleyo Ufakazi bangempela. Hallelujah. uJesu ubufakazi bakhe ephelele eqinisweni Amen. mothi uye uJesu zokuhlula uzoloku ufakaza ngale Bible Yes, Lord. hayi diary la ithatha uyishisa Sasha. ukuthi isambulo sakhe uzoloku sikhombe eBhayibhelini. Amen. Amen. Do you understand? Lord Jesus. Thiwani? khona uNebukadneza wagcwala ukufutheka Yes. nesimo sobuso bakhe saguquka ngenxa kaShadrach noMeshach noAbednego. Wakhuluma wayaleza ukuba isithando somlilo shisisiso kayisikhombisa. Uyazi khona abantu Ngaphezu- abafikile la kumina. Beloko bezozama ukuthi bangisisisise ukuthi ngishintshe ivangeli. Ngishintshe indlela engishumayela ngayo. Mengakwenzi lokho uyabona abantu banyika ubala badinwe. Baze bakhuluma amagama obonayo ukuthi akusakhuluma umzalwane manje la. uSathane useyavela ukuthi lo mzimba ngiyawusebenzisa beza besihleka bevezela omhlathi okwazi ukuthi uSathane ngeke ezeze kuwena njengoqobo lwabo uSathane uzoza njengokuba efuna ukubonakala emuhle bese fika kujikela yabona utshwala baphuza bathi bacisha ukoma bese kufika eswini angazi benzani yakujikela uyasula umuntu manje aye sayo uzalala aye mina ngiyazisana mina semdakiwe lento manje Yes, Lord. Yes, Lord. noSathane ungena kanjalo kwena azongena sokujikela eswini Hallelujah. ngaphakathi usefuna ukwenzisa lento lezo kwenza ukuthi uduke ingqondo yakho ungasahamba ngokuqonda uze lo sokhuluma into engekho ngenxa ukuthi wena uphuzile kumnandi kunemfundiso ezokala imnandi yaphi isiphetho sayo singukufa njengoba lisho iBhayibheli kwincwadi ezakhe kunendlela ebukeke iyinhle emehlweni omuntu kepha isiphetho sayo ngokufa zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kepha uNkulunkulu uqala imimoya Jesus. izwi kaNkulunkulu uqala imimoya anike break Hallelujah. Wayeseyaleza amadoda anamandla asempini yakhe ukuba abophe uShadrach noMeshach noAbednego yes abaphonse esithandweni somlilo ovuthayo. Aboshwa ke lawo madoda egqoke amayembe namabhulukwe nezigqoko nezinye izingubo aphonswa phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngalokho ngokuba isiyalezo senkosi sasicindezele nesithando somlilo sasishisa kakhulu. Ilangabi lomlilo lawabulala lawo madoda abakhuphula oShadrach noMeshach noAbednego. ngizokuphuza ngifundele ukuthi ufuna ufunde eqondile sheshisa right Ngalokho ngokuba isiyalezelo senkosi sasicindezele nesithando somlilo sasishisa kakhulu. angithi wafunda kungekhoma ngithi alikho ikhoma lapho Isikhona. okay njengoba likhona isiyalezo senkosi sasicindezele Amen. nesithando somlilo Ngalokho ngokuba isiyalezo senkosi sasicindezele khona kanjalo nesithando somlilo nesithando somlilo sasishisa kakhulu. Ilangabi lomlilo labulala lawo madoda. so ngenxa yamadoda la ebambile uShadrach namadoda amathathu sesikakushisa kakhulu umlilo babengenakho ukujika endleleni kwakumele bahambise lamadoda emlilweni so namadoda kwasha amadoda ayelethe abantu emlilweni ngesiyalezo senkosi kwasinda abantu ababezophoswa emlilweni ngomusa kaNkulunkulu Kepha lawo madoda amathathu uShadrach noMeshach noAbednego yes awela phansi eboshiwe phakathi nesithando somlilo Yes. ovuthayo. Khona uNebukadneza inkosi wethuka wasuka wakhuluma wathi kwabokumkhandlu wakhe, wakhuluma kwabo umkhandlu wakhe angithi siphonse amadoda amathathu useyabuza aboshiwe manje phakathi- uthini siphonse amadoda amathatha ngithi phakathi komlilo phakathi na? komlilo na Baphendula bathi yebo enkosini, kunjalo Nkosi uqinisile Nkosi. yes sir Waphendula wathi Wayesethini? Bekani ngibona amadoda amane akasaboni ababoni usebona yedwa
sebona amadoda amane phakathi kwesithando somlilo. ngibona amadoda amanu Yes. ekhululekileyo Ekhululekile ehamba ehamba phakathi phakathi komlilo awachithwa awachithwanga. ukubonakala kweyesine So ubonakala kwale ndoda yesine engazange iziphosa emlilweni esiphakathi kwala madoda amathathu kunjengeyendodana ibonakala njengendodana kaNkulunkulu. So ubonakala njengendodana kaNkulunkulu. Iyakhazimula. You understand? Ukuthi ke uNkulunkulu azibonakalisa ukuthi abantu bakhe akabalahle. Ninabantu enilahliswa ukholo lwenu ngenxa abantu abakhuluma amazwi angenamsebenzi emhlabeni. Benilahlekisa ngokholo. Ukholo kusho ukuthi konke akhile uNkulunkulu uzohlala kubona noma ngabe kuthiwa kunjani. Noma sethungena emlilweni uyongena naye uJesu. Uyena ukukusindisa. Bengakusindisi kepha umphefumulo wakho usezandleni zakhe. Aniyeke ukuba buthaka ekholweni. Aniyeke ukuba weak ekholweni. Brother Enigma. Phenduka. Yakubiza mina. NgeBhayibheli ukhuluma izinto ezingafakazelwa yizwi futhi uyaqinisa. Basopa. Lithi iBhayibheli kwincwadi yaPetru sahluko 2, incwadi yesibili kaPetru sahluko 2. No, incwadi yokuqala noma incwadi yesibili Bright sahluko incwadi yesibili yokuqala sahluko 2 ngifuna uverse 19 no20 no21 ngifuna ungifundele yona. Incwadi yaPetru sahluko 2 verse 19. ngokuba kuyabongeka lokho No, inike yesibili. Sesiyabhala. So, ngifuna ukunderstand. iBhayibheli ungasifundela lezi esivezela zona. But ngifuna uunderstand ukuthi uNkulunkulu abantu bakho uyabathwala abakholwa ngokuqiniso. Ungasabi ukulahlekelwa umsebenzi. Ungasabi ukuthi uzoke ukuthola umsebenzi ngoba la ukuthi wena uyakholwa ezinye izinto ezenziwe emsebenzini ngeke uzuzenze. Le company ebengikuyona i-agency le bengimodela kuyona bengimatshathi mina ngihambe ngesikhindi. Angihambe eqembeni. Angishuthi nabantu besifazane esenqulu. Angishuthi nabantu besifazane ngimgaxe ngesandla. Angwa advertise ukwaya ngo advertise utshwala. So base phakathi ukuthi imisebenzi angisayitholi. Sengizothola nje lemisebenzi eqhiciyelwayo eqhiciyela ukuthi hayi la ukuthi ngalabantu bazogqoka amasuti aphelele. Nakhona amasuti ngizokhetha ukuthi le suti le ngabe ayingivezini ukuthi ke ngibe umuntu wasezweni ngokukhazikhazi. Ingiveze njengomuntu oqondile. Businessman ogqoka ngendlela ehloniphekile. You understand? Nigga. Incwadi yesibhayibheli ekutshela mina ukungcwele kuyabiza mzalwane. Mawuthathoza la kuJesu mesithiwa uphila phansi komusa kathi uzokwenza umathanda udlala isikhathi sakho. Usindiswa ngomusa ngenxa ukuthi umswazi iqiniso uzokwenza konke okuseqinisweni. Nomyalelo kaNkulunkulu. Umusa lo. incwadi yesibili kaPetru sahluko sesibili verse 12 Ngifuna uverse 19. bebathembisa inkululeko Banthembisa inkululeko. kanti bona uqobo lwabo bayizigqila zokubhubha Bayizigqila zani? zokubhubha Yes. ngokuba lokho umuntu ahlulwa yikho Lokho umuntu ahlulwa yikho. kuyisigqila sakho Mawuhlulwa ukukhuluma iqiniso noma ukwenza iqiniso isigqila sesono. Mawuhlulwa ugwayi wisigqila segwayi. Mawuhlulwa amanga wisigqila samanga. Mawuhlulwa ubufebe wisigqila sobufebe. Mawuhlulwa utshwala wisigqila sotshwala wesidakwa. Mawuhlulwa uthakatha wisigqila sokuthakatha. Mawuhlulwa ukukhuluma iqiniso wisigqila sokukhuluma amanga. ngokuba uma bebuye behilelwe bahlelwe yikho Ngokuba ngokuba seboshiwe ilamanga abo bese behlelwa yini? yikho Ehhe. sebebalekele ukungcola Senkaje nikhishiwe emangweni nafakwe eqinisweni. kwezwe Ehhe. ngokuyazi inkosi nomsindisi uJesu Kristu Yes. khona ukugcina kwabo So kubi ukugcina kwabo kubi kunokuqala. ngokuba ngabe kwabangcono Bekuzoba ngcono ukuba babengayazi indlela yokulunga kunokuba kuthi sebeyazi bafulathele umyalo ongcwele umyalo. Lekhama elithi umyalo into enikeziwe leyo oyaleziwe ukuthi yenze. Umyalezo owunikiwe kuthiwa enza kanje. Umyalelo noma umyalezo noma isiyalezo. Indlela leyo kumele uhambe ngayo. Ukuthi wena unikwe umyalo ngeBhayibheli. Awukazi ushintshe umyalo weBhayibheli. Okugcwalisiwe
uyokwambulela umoya ingcwele ogcwalisiwe ngeke uzuzambulele wena. Bathi abantu abaningi bashumayela iBhayibheli engathi bayamazi uNkulunkulu noma bakhuluma ngoNkulunkulu ngathi umngani wabo ngenxa ukuthi abalazi iBhayibheli. Bahlala ngathi uNkulunkulu baxoxa naye bese bephambanisa imfundiso. Umoya ingcwele akathengwa. Ithini esithengiwe ngenani legazi. And uma lisho iBhayibheli uma sibuye senza izinto ezingcolileyo emva kokukhishwa sabuyela emangeni. kubehlele Senzofaniswa nesaka. njengokwesaka esiqinisileyo esithi inja yabuyela ebuhlanzweni bayo Noma nokuthi ingulube igezwe qede yaphindela ukuzibhixa odakeni. so kwele incwadi yezenzo 2:8 bona bonke abantu asebemlalelile uEnigma sesizomsiza sonkhombisa indlela ngeBhayibheli. Abapostoli babenoJesu bashumayela ivangeli. Usho uJesu hambani ezizweni zonke nenza abafundi nibabhaphathise. Kwenziwa yini nani mandoni batshela ngeni basabisa ngesihoko. Amadimoni ayaphuma esihogweni. Angisho amadimoni ayakwazi ukuthi why uhlazazi ngamadimoni kepha manje iBhayibheli awulazi. Amen. Why ungalazi iBhayibheli? Wazi amavesi athanda uwena. Kwenziwa yini? Ngifuna ukwazi lokho mina ukuthi wayazi kangaka indaba yamadimoni. Khona amadimoni ayaphuma esihogweni. Ayakwazi ukuthi amadimoni afike phambi kwakho ungaboni ankonkozele. Bantshela ukuthi uphethe ufana thini? iBhayibheli lisinika wonke ukuqonda. Amadimoni vela khona. uJesu wayewakhipha. Amadimoni fana akhishwe. Wena wazi umsebenzi wamadimoni kangaka yini? Kangaka wayazi kangaka imisebenzi yamadimoni. Senzomeyiwa uke esihogweni bafika amadimoni afika amnika ikhanda lo muntu kwalo muntu lowo. Amen. Kunomuntu ekhuluma esihogweni ongenakhanda likusenzomeyiwa elibhola. Ahleni. Awubanike la abafuna ukukhuluma iqiniso qaphelani. Awuzi iBhayibheli litheni incwadi yaseKolose sahloko 2 verse 8 ukuthi itheni. Ngifuna nje uyizwe iBhayibheli litheni. Ngezinto nje ezikhulunywa abantu ngokucabanga kwabo. Khona abantu abazikhulumela imicabango yabo. Nje ubone nje yabona umuntu lo ugcwele uPopayi ekhanda. Yabo ucathi isihogo uPopayi. Hallelujah. Uthini incwadi yaseKolose 2:8. Wayani funa kube khona Kube khona abazonithumba ngokuhlakanipha nangenkohliso eyise njengokwemvelo yethu thina bantu njengezimfundiso zokucathula kwezwe kungenjengokukaKristu njengoba uJesu Kristu efundisa ngeBhayibheli akayikhulumi yonke nje ekhulunywa enigma inganekwane imfekedo insumansumane mawucasuke ngoba nayo uthanda yena ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu yini engayenzela yona mina lutho qaphelani ufuna iBhayibheli bonke abantu asebemlandelile ngokuthi unembuzo uzongithumela la inamba le ngebhalile la ku screen noma ebiziwe qala intshumayelo 066 566 9245 noma i-email address izwi lenkosi.jesuchrist@gmail.com uza kusithinda lapho usibuze imibuzo ngayo enigma nayo yonke into osizwile ngaye usibuze sokuphendula ngale iBhayibheli. Pendukane Yilowo nalowo wabhaphathiswa egameni likaJesu abaningi basindisiwe baphakamisa izandla zange babhaphathiswe egameni likaJesu Kristu abaningi babhaphathiswe egameni likaYise lendodana kaMoya Ingcwele kepha khona oyedwa umpostoli ofundisayo lo mfundiso yokuthi noma babhapathisa abantu egameni likaYise lendodana kaMoya Ingcwele bonke abantu babhaphathiswe egameni likaJesu Kristu ababebhaphathiswa futhi bonke abapostoli babeshumayela ivangeli ukubhaphathiswa bese bephendukile abantu nesipho sikaMoya Ingcwele abantu abashumayela iBhayibheli ngijabuliswa ubufakazi obukithaza amadlebe okungafakazelwa iBhayibheli. Pendukane yilowo nalowo wabhaphathiswa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthathelwa kwezono zenu khona ke bebesenamngeniswa esebheko sikaMoya Oyingcwele ukuba lesithembiso ngeseno esabantwana benu esababonke bakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu wafakaza nangamanye amazwi abaningi abayala wathele sisindiseni kulesizukulwane esiphambene isizukulwane esiphambene lesobona abantu bese beqhamuka nezinto ezingafakazelwa eBhayibheli bevele bendiza nazo ubona abantu bebalandela bephuza emva kwabo njengoShembe njengoBha Jesus oBha Jesu lo Simoni lo Magejageja lo Pastor Zondi baliphika iqiniso baliphikisa iBhayibheli. IBhayibheli pendukani yilowo nalowo ofuna ukubhaphatha uza kusithinta kule mininingwane ebhalwe phansi eBhayibhelini siphila ngezwi esalinikwa njengofakazi
obusiphalele ezulwini. Yosithinta kule mininingwane oyibulayo noma izweni uJesu Kristu eyinkosi. uNkulunkulu aqhubeka asigcine size siphinde sibonane futhi ngokuzayo. Baba uNkulunkulu namandla egameni lika Jesu Kristu mnini amandla onke Nkosi yokuphila. Siyakubonga Baba wena ohlakaniphile nolungile nongcwele ezindleleni zakho zonke uNkulunkulu siyakubiza. Sithehlisela ukukhanya kwakho phezulu kwabantwana bakho. Biza uNkulunkulu izimvu zakho zizwe wena Baba zikulandele. Ukho konke uNkulunkulu sicela wena Baba uthele umusa wakho uthelele uNkulunkulu nalabo abangazi abahamba ngezimfundiso zokudukisa nalabo uNkulunkulu abathunyelwe isithe siyabakhulekela Baba babakhulule wonke amaketanga ubumnyama uNkulunkulu ukuze basindiswe egameni lika Jesu Kristu. Ukuba uNkulunkulu wena usoze waziphikisa kukho konke okwenzayo uyakufeza. Namanje uNkulunkulu siyakholwa izwi lakho walinika abaprofeti nabapostoli. Ukuba uNkulunkulu aliguquke futhi babafanele kufezeke konke okubhale phansi ukuze kubhubhe umhlaba. Siyacela uNkulunkulu namanje ngegama lika Jesu Kristu. Sikhulula bonke uNkulunkulu abantu ababanjwe imfundiso yaSathane namadimoni. Ezile uNkulunkulu kuzophuphethekisa abantu uqonda kwabo. Ithi uNkulunkulu namanje sifundise indlela zakho Baba. Sibe ngabantu abazolizwa izwi uNkulunkulu bathambise inhliziyo zabo. Nezintamo zethu uNkulunkulu zithambe zibe yile inhlabathi evundile uNkulunkulu. Zenze Baba lokho okufunayo. Ngegama lika Jesu Kristu siyacela uNkulunkulu sithumele umoya wakho kwizindawo zonke Baba ukuba uNkulunkulu namandla uvule Baba amandla abavalekileyo uvule uNkulunkulu amehlo ezimpumputhe Baba nalabo uNkulunkulu abakhubazekile bekhuthazwa isitha ngokomoya siyacela uNkulunkulu bakhulule ngegama lika Jesu Kristu benze kuwe uNkulunkulu bezokhala kuwe uNkulunkulu baguqe bavume wena Baba baphaphadiswe egameni lika Jesu Kristu bahlale kuwe uNkulunkulu kuze kufike isikhathi sokugcina egameni lika Jesu Kristu siyakhala sithi uNkulunkulu intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini usiphe uNkulunkulu isinkwa sakho semhla ngemihla usithethelele uNkulunkulu amaqalishi ngoba nathi sifuna ukuthethelela labo basonayo uNkulunkulu ungasingenise kulingweni epho sindise kokubi ngokuba umusa ngowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade amen.